Umdluli lo okhulumayo ulusula namhlanje olunjabulo enhle kakhulu ngithatha umzukulu wami lo namhla esizombeka kulolu suku kunesikhathi impela silokhu siyalungiselela msifika emaphethelweni umzukulu wami lo besithanda kakhulu namanje siyamthanda umkhwenyana wethu Gwala simthanda ngenhliziyo enhle emhlophe silobolele kahle lo mntwana ke uzalwa umfowethu uzalwa indodana umfowethu inkunzi emnyama yazona ithole ogozela ngalabalelayo ingabe ingane zodlana udumo lamabhayinoyi ubheke monimani bese ezalwa ke yena ke uyise wayo intombazane umzimo lamadoda ajimjimuze lenkomo zamanye amadoda undoda egibele ihashi lingenahlalo ushaya indoda waqaba amaketa wakhe wazolamula ihlobane umfana matha kanje ngabetshitshi umfana esimomondile uyise walengane enomfowabo kuphumpuluza kaphumpumbuza lahleke umazi nempongo yazo umsuthu odla amahathi wangenetsheni umzukulu ke labo obaba balengane baningi ke ngeke baxede ngoba nomkhulu wabo umthakathi uthatha ngokusa abanye bethatha ngegwama zabo ukimbilezana phuma emfuleni yabathanda amanzi kulezi ntaba laphansi zasebaqulusini lapha isuka khona lentokazi awu siyakhala thina inkosi yami ingane yethu ebisiphethe kahle kangaka sihambeni ngathi ngahlala kahle nasemzini ngoba umkhwenyana usiphathele kahle wamlobola kahle impentshisi lakhe leli sijabula kakhulu ke nathi impela nabo mphephethe
Uthatha ngobuso abanye bethatha ngekhwama zabo wathi uphosa uthola njengodade wabo uthola ugembilizana vuka uphume emfuleni wathanda ba sithi umfowabo umbuzi kayilahleke zinempongo yazo umsuthu odlamahathi kwangena etsheni uye umfowabo walomntwana ngithike baba wena gebiliza naphuma emfuleni wathanda amanzi phambili ngolokubana bathi jika lapha siyajika nansi ingane uyakhuleka umgudugudu khuluma nawe-ke esayidini ngaphelise sekhaleni uhlabaloneli ihlobanele ezungwini uphangela kokilokilo uphangela kobhongwana usilef sebhuni masikisela uncincephuza kwezidi izimo ey'fihlane yesaba ngoba ibuya nodaba uyakhuleka ubaba uyisawa lengane uphopuluza kaphuphu umbuze lehlesinepo yakhe lapha uyofika khona mfowethu usuthoda amahashi kwangena etsheni uyakhuleka ngaleyo ndlela-ke mfowethu ushimela omnyama ongashumi intuba ibiza zimnyama namhlanje ngaphethe lutho dumulwe yinga liqhamuka ezansi emadumelele ezansi enkomponi number 2 sithi baba siyabonga mfowethu umele kahobe thina simnandi noqoqana ziqhamuka ekuyisolisa ngoba kuyahoza inhlanga zamade amabele ubhusha ungakanani udlinga inkomo omnungu wayiqeda mathathakazana khothana amaphela libele yiyo le mpungakazi lena sengathi umsuthu ezogibela ihashe hawu bafowethu bongake nginamaphephetho ngabawokwana ngabawokama ngabawoqo ngabakomdo siyakhuleka-ke uwena-ke bhasketi wamthatha amachithamsojahile siyakhuleka-ke Nzimande siyakhuleka lokho amaphinda waqonda wathi bikhabo koqofanuma ugeze openda amazekile uTebula abafazi bakalodweni sikhuleke umamdluna usephakathi ekhaya kaGwala
Simbukeleni ke maphepha. Simbukeleni ke madoda amadala. Ngikhuluma nawe nje sikade amaqhabaka la duma lawe sizulu. Ngikhuluma nawe madoda amadoda ngithi sekunjalo baba. Sekukuhle manje phapha kwesimo sekhaya. Lo khulumayo ke umntana mawini Siyakhuleka madoda. Siyakhuleka madoda. Sithina namhlanje asibe munye. Khuleka kuwena ke. Ubaleke nanbo khulukhulwane ukuthi lapha enikhona vukani lonke namhlanje sibe ndawonye phambi komuzo omubi angabibikho njalo kube khona umubi Baba mkhulu utshebe sindawe ibe khona phela uzamfuya. Uzomazimfuya. Siyakhuleka khona kule dala ke manje na. Umajuju umeyile. Yakhohle imeyile. Sithi ngamanje bakhona Thina bakamphephethe silahambe laze lafika lesuku akade sasibona intombi yakamdluli ezomisa esithemba ukuthi izomisa umuzi wakagwala ibe unkosikazi umuzi sibeke lonke ithemba kuyena ukuba uzosakhela uhlonipheke kade sasifisa ulolu suku lufike sisancenga sizama kepha sigcine sebemkhulula umntwana wakamdluli ukuthi azoba unkosikazi kuleli khaya. Mamdluli ugwala ngabe uyamthanda awuphoqiwe? Yebo ngiyamthanda angiphoqiwe. Siyamthemba-ke ngoba sesiyambona imisebenzi akayenzile. Sithemba ukuthi akukho kubuye kumphazamise kuleli khaya. Ngithi-ke namhlanje na ngifisa le ntokazi izinze kuleli khaya siwakhe umuzi. Konke okwenzeka kuleli khaya namathemba nabazali sebangishiya ubaba nomama esebalala kwabandayo. Ngithemba namhlanje bavukile bazobona ukuthi kwenzekani ngabe lo makoti
Umukhulu wena waze wamkhulu wena umukhulu wena onqoba inhliziyo yami umkhulu wena uphakeme wena onqoba inhliziyo yami uphakeme wena ngithi bayede kuwena onqoba inhliziyo yami bayede kuwena angishonela malanga ngifuna wena sondela sandwa ngikhetha wena ngingathetha ngawo ubusuku nemini ngikuthandile ngikuthandile lilizela wemi Yeah, you know it. Njengamanje ubethoni kuyangena. Subalibeka umcimbi njengamanje. Subalibeka umcimbi njengamanje. Njengamanje sangena kakhulu abanikazi bomcimbi. Ikiza ushaye iphale. Babuhle kwethu.
sizocela oqhamuka ngasesayidini laba kamakoti kwaMdluli ozokhulumela umndeni wakaMdluli. Emveni kwakhe sizobe sesicela futhi oqhamuka esayidini laba kaMkhwenyana oqhamuka emndenini wakwaGwala ozobe ekhulumela umndeni wakwaGwala. Sizokwenza konke ngokuphuthuma ngenxa yesikhathi ukuze sizophuthuma nokuthi abantu bathole okuya ngasethunjini. Ngingumama kamakoti. Akulona kusuku olumnandi thina lolu. Lumnandi lona ngoba umkhwenyana usilobolele kodwa kumnandi ukhipha indodakazi ekhaya. Ngizobingelela osingaye, ngibingelele umkhwenyana wami, ngibingelele indodakazi wami, ngibingelele ama families onke. Ngibingelele kakhulu umndeni wakaMdluli, obaba bami lapha ezansi, nomama nabo bonke ukuthi usuku lwanamhlanje balenze lube impumelelo. Ngibonge kakhulu umshana wami lapha ezansi uAction ekutheni namhlanje egcinele usuku lube impumelelo ngokubambisana kumndeni wakaMdluli. Bese ngibonga umndeni wakaGwala ekutheni indodakazi yami bayenze unkosikazi. Mkhwenyana suka kude nawe nendodakazi wami. Indodakazi yami le engiyithanda kakhulu. Namhlanje lolu suku lukhulu kuthina. Ngithi ngiyanibongela ngoba bakhona abanye bebefisa ukuba la kodwa uNkulunkulu enze inhlelo zabo bangakwazi ukuthi babe khona. Ngiyanibongela, ngizocela ukuthi nje umphathe kahle indodakazi wami Mkhwenyana. Angifisi kungena ucingo lokuthi indodakazi wami iyakhala la ekhaya. Ngoba lokho kuyongihlukumeza kakhulu emoyeni. Mancane amadodakazi amaningi asehambile. Ingakho ke ngithi ngicela umkhwenyana angiphathele kahle ukholi lo. Mangimbiza ngithi kholi. Mntanami ngoba ukutholakala kwakhe samkhola uNkulunkulu ukuthi uyakwazi uletha intombazane kanti lokuthola abafana. Sase sizukholiwe. Namhlanje ke angisezukumbiza ngegama seyindodakazi ngoba usethathiwe kwaGwala. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi sibambisane namanje futhi ngisazocela sibambisane. Kungabi ukuthi ngoba umntanami sengenile la ekhaya sekuphelile ukuhlobo kuthini. Kodwa ima ukuhlobo bethu uqala ngempela ke manje. Ngoba fanele makuukuthi nje la kuvela umkhuhlane angaqhamuki ngedwa ngifuna ukuqhamuka noanti bakaGwala. Ngifuna mangiphuthuma ngiza la ekhaya ngufithe umndeni wala ekhaya. Ngingafiki ngivele ngibe yimina nje nomkhwenyana nondodakazi. Ngiyacela kakhulu lokho kubantu bakaGwala. Mkhwenyana wami ngiyabonga. Ngiyabonga ungenzele konke ebengicela indodakazi yami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa ngathi uNkulunkulu ubenganisiza ahlale nani engizontshela khona ke kukodwa. Uma kukhulunywa ke kuthiwa ningabi nawo umuntu wesithathu emshadweni. Kodwa mina namhlanje ngizothi ukhona wesithathu. Uzoba wokuqala emshadweni wenu kuzoba uNkulunkulu onguJesu Kristu. Then nina bese niyalandela nibe wesibili nowesithathu. Ngoba uma ngabe nizoyiqalela nina njengoba sengena emshadweni nithi nizoyimela lo mshado yabhidlika endleleni. Okunye okwesibili angifisi ukuthi indodakazi yami uxabane nomkhwenyana ngenxa kamakhelwane. Angifisi ukuthi mkhwenyana uxabane nendodakazi yami ngenxa kamakhelwane. Uma umakhelwane kukhona aqhamuka nayo thula bese ubiza umakoti wakho bese uyambiza umakhelwane bese uthi akuyiqaleke le nkulumo obuyiqalile seninobabili ukuze uzobona ukuthi uzokwazi ukuyiqala. Uma ngabe sehluleka ukuyiqala bese uyamtshela ukuthi umfazi wami ngiyakwazi ukuyigadela. Bese uyamtshela indodakazi yami ukuthi ami uNkulunkulu uyangigadela umyeni wami. Phela uzokhuleka ke indodakazi. Umyeni uyakhulekela nobaba uyawukhulekela umndeni wakhe. Ukuze umndeni uhlale usesimene esiright udinga umkhuleko. Ngiyabonga ngoba umkhwenyana wakwami uyakholwa uyakhuleka mangila ekhaya ngo5 ngizwa ngaye esekhuleka. Ngisukuma nokukhulu ukusithoba enkosini ngibingelela abakwaMdluli, ngibingelele abakaGwala, ngibingelele bonke abakulomcimbi. Ngibingelele umakoti osekhaya umuhle kangaka. Wamuhle makoti wami. Hawu kodwa futhi ukhethile. Hawu ukhethile mntana. Siyaziqhenya ngentombi yakaMdluli. Siyayiqhenya ngale ntombazane. Hawu leli ships lakho futhi. Hawu shine makoti shine. Hawu siyabonga nina bakaMdluli. Siyabonga
nina bamdluli nokusipha umakoti omhle kangaka. Awu noma bayajabula la bekhona. Awu uyajabula umndeni wakagwana. Awu siyabonga. Sizomphatha kahle. Niyabona nje lo makoti usanda ukufika endaweni. Niyabona umuzi ubhuti amakhala wona. Niyabona ukuthi bakhile bazalwane. Niyabona umuzi uvuthiwe. Okukhombisa ukuthi umakoti uzofudumala ngekhaya. Ngathi masifika nje sizobona ubhuti nomakoti sesokwazi ukuthi sisemzini kabhuti nomakoti kube injabulo yodwa. Bayakholwa-ke bazalwane. Bazolawula nje ukukholwa yizwi nokuthi bakhuleke. Bathi uma befikwa yinkinga bahlale emkhulekweni. Ngithi angicombe nami emkhwenyana ngizwile impela kuthiwa ayikhokheka. Nami ngizoqinisekisa ukuthi umphathe kahle umakoti. Nomzala futhi akuphathe kahle emkhwenyana. Ngiyabona ukuthi njengamanje kunohlelo lwenzakalayo. Sekufike okuya ngasethunjini. Bekade kuthiwe sizoba nembongi, angazi noma isikhona ineduzane. Ngoba sithe uhlelo siyaphuthumisa ngenxa yesikhathi. Uma ikhona imbongi yakoSotobe eduzane ngisela nitshela ukuthi ayisondele ngenxa yokuthi siphuthumisa uhlelo. Qhathanisa mina noma wena nezihlabathi zolwandle nazo usitshele siyazidlula ngobuhle. Ngincome dala. Themba lami sondeza izinsuku zami zenjabulo. Amahlaya ami mawabe seduze khona manjalo ungangibeki isandla kodwa umbambe ngesandla ebese uyangincoma dala. Izihlathi zami nezindebe zakho khumbula selokwagcina namunyaka odlule. Ake uvakashise izihlathi zami ezindebeni zakho ebese uyangihlebela ungitshela ukuthi ngincome dala. Uncoma uthando lwakho noma lwami kuyafana. Kuzoba umshado, umuzi, imondo, noma imondo, umshado, umuzi, konke kuyafana. Kufana nje uthando lwethu kodwa ungakhohlwa ungitshela ukuthi ungincome dala. Ngifake emhlabeni othando noma emhlabeni wangedwa. Ungikhiphe endlini yokugqila ngothando lwakho. Masiphume esitayeleni esihamba nemali. Ungifake emathandweni ngoba mina ngihamba nawe. Ungangifanisi nangilosi zitshele ngiyiqo. Ngivule umlomo ngezindebe zakho. Ngifuna ukukhuluma nemizwa ngoba khona uthando lwakho ngeke ngize ngibe libili. Hlala nami phansi ungifundise uthando lwakho. Ungifundise uthando olujulile ngendlela abantu abangeke becabanga ukuthi uthando lwethu lujule ngayo. Kodwa konke lokho ukwenza nje ungakhohlwa ukuthi ungincome dala. Ngipha uthando olujulile ethemba lami. Yiba umpheme wami wokukhusela. Nalapho kufika khona izimbi zothando ukungikhusela. Noma ikuphi isithando sami labaphuza khona ngathi ubatshele ungakhohlwa ukunqoma uthando lwethu. Befisa ukufana nathi abaningi kodwa themba lami othandweni lethu asimdingo wesithathu. Ngoba lo wesithathu uthando ulwazi ngendlela yakhe kanti futhi nathi uthando sinazi ngendlela yethu. Futhi le ndlela azingayo uthando ile thina esingadingi ukuthandana ngayo. Ncoma dala. Ngibonge uSotobe. Mamdluli, ngicela uguqa ngamadolo. Ngikuguqa ngamadolo. Ukhothama kuwena. Ngikunika uthando ukuthi ungangiphoxi. Angazi uma ngiphoxile ukuthi nabasekhweli lami bobe sekufika bezongifihla. Ngoba ngomemeza uNkulunkulu ngithi ngithathe. Ngithi Mamdluli ngikunika uthando namhlanje. Angiphindi ungizwa ngithini. Uyongibona ngithula kuphela ngithandaza. Ngicela uze ukhumbule uMamcambe. uMamcambe wathi sekufika izinsuku zokufa. Wathi ngifuna ukuyofela emzini wakho. Wathi ngalesikhathi sekusondela mhla ka 26 wahamba emhlabeni.
akazange asakwazi ukuzofela emzini wakhe. Kepha ngithi namanje ukhona uyaphila. Uphila emkhathini uyakubonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Nami ngiyaphila. Ngiyabonga ngikuthola lethuba. Engifisa ukudlulisa kakhulu ngizokuqala emndenini wami kaMdluli. Ngibonga umkhulu wami kakhulu, umqali wezinto. Ngoba uma engekho umkhulu ezinye izinto ngeke ikwazi ukwenzeka khona la dingeka khona. Bese ngibonga umza wami u-Action. Ngithi mntaka-anti ngicela uNkulunkulu akubheke akukhanyisele kuzo zonke izinto zakho. Ukubonga kwami ngibona ngathi akwanele mzala. Ngibuye ngizobonga umama nobaba abahlezi bengisingethe ngaso sonke isikhathi noma ngabe kuthiwa ngihlangabezana nasiphi isimo. Kodwa kukho la beke bengibalekele khona. Noma bengenalutho kodwa basondela kimi benginikeza indlela eyaphambili. Bese nje ngubhanqa wonke umndeni wakwaMdluli. Ngithi bolikhele bondlovukazi. Noma sengikhethile ukuthi ngiyanishiya kepha enhliziyweni zami akusoze kwaphela ukuthi ivela kumina. Ngiyanithanda kakhulu. Bese ngiza kuwe myeni wami. Majiya. Ntofu. Perfect. Zimande. Wena kakhamanga. Ngaphandle kwakho ngithathile ngiyinto engelutho. Onenza ngayinto eyutho. Namhlanje nami nginekwami. Ngokuxoshwa uwe. Namhlanje ngihamba ngiyiqhenye ngiyiqhakambise. Ngoba wena wangithatha wangenza into ebalulekile phakathi kwaleli khaya. Ngifisa ukuthi noma zikhona izivunguvungu zisondele empilweni yami nawe. Kepha singalahlanga. Sibambisane siqhubeke siye phambili ngoba indlela yethu sisemaphethelweni. Noma ngakuthiwa kukhona okufika ngaziphi indlela. Kepha sikuthathe sikulungise. Singahleli phekwawo ngoba amagquba akhe enzondla. Amagquba akhulaka. Yebo akekho umuntu ongaqhuzuka endleleni yakhe. Kepha ngikholwa ukuthi umuntu angaqhuzuka imini yokusuku. Ngicela ukuthi kuzo zonke izinto ezikhona phakathi kwempilo yami nawe. Kulokho ongenzele khona. Namhlanje uphelelisile. Wathi maMdluli ngifisa uzongena la ekhaya ngokuphelele. Mina la ekhaya sengiyinkosikazi ngifike nebhokisi lami namhlanje. Akusekushintsha ukuthi ngiyophuma ngelinye ilanga ngiye kaMdluli. Futhi akukho ke mina okuyongikhipha kuleli khaya lami. Ngoba ngizakhele ngalijulukela. Zikhona izivunguvungu kodwa ngimile ngalakha. Futhi noma ngathi umuntu ulibona lingelutho kepha mina ngiyalithanda ngilibona liyikho konke. Ngoba liphume ezithuthukweni zami. Akufananga lelulwane lifike lakhelo laseleyishuthela. Ngifike la ekhaya kulo showroom. Kepha ngizabalazile. Noma ngathi umuntu yena ukubona kuyingelutho kepha ngiyazi ukuthi ngelinda ngoNkulunkulu uyokwazi ukuthi angiphe isibindi kuze kufike la ngifisa khona. Ngibambisene nawe njalo Majiya. Ngingashiyi ngaphandle. Bese ngibonga kusami nakubantu engiphila nabo. Ngithe inkosami makoti kaBhuthabo Gwanda. Usilindi ngubani? Usilindi umkhwenye umakoti kaBhutulakhe Gwanda. Ngibonga uSisilalanga Mathonsi. Bonke abantu abangibambisile nkosami kuyo yonke lemicimbi esinayo phakathi kwaleli khaya. Nabanye engababalanga mhlawumbe sengibalibele. Ngithi nje ngaphandle kwengane zakwethu angilutho. Bese ngokukhethekile ngibonga uma kaSabela. Kusisitholakele Mthulu. Umama othi noma sezingigadla zingishishiliza. Athi hlala phansi sisi nathi sihleli. Ngithume njalo ntombi kaMthuli. Uhlezi njalo ungibonisa indlela nami uhlezi ngikuthanda. Cela sibambisane myeni wami kuze uNkulunkulu uyasehlukanisa impilo. Sanibonani babukele emakhaya igama kanti nguZefu oqhama phansi kweqembu iLove Production njengamanje lana eceleni kwami
ngimi nomakoti simi emzini wakagwala la khona bekwenzeka indumezulu yomcimbi namhlanje bebopha ifindo. Umakoti uzozikhulumela ukuthi yena usuku lanamhlanje lube usuku olunjani empilweni yakhe, uphatheke kanjani ngosuku lwanamhlanje. Makoti. Hayi, usuku namhlanje nginenjabulo emangalisayo. Ngithole einkundleni zokuxhumana ngalensizwa eUZEF yangisiza kakhulu ngale kokuthi ngize ngikhoste ngigibele ngiye kuyona. Kepha ngivele nje kwabalula ngadeposita yabuya yazongenzela indumezulu enkulu yomcimbi. Nani babukeli manifisa ukuba nomcimbi omuhle njengowami ngicela lensizwa nixhumane nayo einkundleni zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu. Okay, makoti sifisa ukuthola ukuthi njoba lolu suku lanamhlanje umhla ka29 kusuku engicabanga ukuthi kade nilindile ukuthi lifike namhlanje ke selifikile. Mhlambe ungathini ngalo? Ukujabula luhambe kanjani, iweather ibe kanjani? Uthini nje kuNkulunkulu ngalolu suku lanamhlanje? Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Iviki liqala bekungeve kunzima, bekubanda izulu linetha, nginamahloni, nginokuhlungu ukuthi kungenzeka izulu lingiphoxe. Kepha uNkulunkulu omuhle, izulu labalela langithanda, kwavuma nje konke kwalula. Ngifisa nje ukuthi uNkulunkulu ngithi ngathi ngahleze nami njalo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya, nizuleke umakoti uthi kuhambe kahle konke namhlanje usuku lomshado. Siyabonga, bye bye. Baba mawusisa mina namhlanje ngiyacela ngomusa nentobeko